Kathulu uyakwazi leze noboya benyamazana yabo wena uyakwazi ukukhanda isicathulo ususa phansi ngisiza omunye umfethu nami ngagcine ngifunde yabo wakhe icathulu okay wakhena kwami icathulu nalomfethu lona shuthi kwafika omunye umfana wasemlaza ekuthiwa Andile wakadlamini uma wakhe uhlala emqashweni khona entshongweni kaMbizi okay uma wakhe uhlala yedwa njengoba efika uma wakhe walanda umfana wakhe emlaza wamletha khona la emqashweni ukuthi amgadele indlu yakhe uma emgadela indlu yakhe lo mfana lo afika ahlala endlini yama wakhe lo mfana lo kuthiwa Andile kanti ubhema ama drugs lawo kuthiwa iwunga okay asingayikhike phezulu wena mgazi ake ngifuna siqale emuva njengamanje ufika kumina uyaqhuka akuhambeli uthi ngineziteshi uma mhlawumbe ungathi ukuphumbukeli isithombe esincane ngabe kwenze njani ngoba bawo njengoba ngifika lapha bakwethu ngize ku professor ngizodinga usizo la kuyena bakwethu nginenkinga la bakwethu ngikhathele nami ukuphila lempilo esiphilayo ukubhema ama drugs kunesimo ngehlekelwa yisona emathuneni ngahlangana nomunye usisi wangonyaka odlule benginokudayisa amafoni angekho nginokuveza nje ukuthini nginokuveza ifoni esebenzayo umuntu ngimnikeze igreen yabo athi sebona endlini ubona asayiphethe le foni ekuyiyona le kade ngimvezela yona okay usisi wabantu futhi wahamba waya kwakhe nami sengimkhohle ngokumkhohlo yena uma ebuya usisi into angonyaka odlule ubuya shoot nendoda yakhe irust indoda yakhe mebuya khona emathuneni angifica ufica mina angikhomba indoda yakhe nangi mfana osidayisela ifoni engekho ngo700 uyayizwa lona uma efika kumina lo sisi lo sisi lo abuza uyena lo athi uyena lo uyabo nangempela lo sisi abedonsa ummese emabeleni uokap yabo indoda yakhe ithi angishaya ngesibhakela ingiphusha ingwise phansi uma ingwisa phansi indoda yakhe lo wesifazane abedonsa ummese athi ungigwaza la enhlizweni nhlanhla leyo ngedlozi ngafika ngethanga wangigwaza ethangeni uthi uholi uyabo after that ngasizwa isecurity labo overbala bathi ngixoleleni ngoba uzombulala umfana yezwa lo ngagcina ukusizakala kanjalo ngaphuthunyiswa e-agency ekumeni kwaloko ke futhi ngabona ukuthi ngeke yabo kuhambe nesikhathi la umuntu ugcine efela lempilo le akuyona impilo esiphilayo lempilo yama drugs kodwa manje umbuzo esinawo sinombuzo uthi sinokuzwa kuthiwa kunabantu abadayisela abantu amafoni angekho mfowethu ungafika ungivezela ifoni mina uphinde futhi unginekenye kanjani yenzeka kanjani lento leyo yazi yenzeka kanjani leyo uyabona njengoba ngicela ukwenza umzekelo njengoba ngikunikeza ifoni uyayiphetha inama profile nje razo yami na ifoni la idayisa ngefoni la uyayibona le foni ya 45000 le foni razo yami ngintshontshile ngidayisa ngo700 emoto yayibuka le foni ayivaliwe ayilokhiwe ayinankinga ukhale futhi mawukhala uthera mshanami anginawo 700 ngino 400 ngithi okay ayikho inkinga razo yami wanginika u400 kodwa engicela ungisize ngayo njengoba ukubona ngikubizela la eceleni la kule ndawo engidayisa kuyona ngikhathela ama security ngikhathela amaphoyisa asengafika ngisho ukufika njengoba ngithi ngidayisela ifoni la ayithathe mhlamba sibophe kwathina sobabili manje njengoba ngidayisela le foni ngicela ubheke yabo leyo nto ngibe nomfethu esisuke sihamba naye lo osuke umnikazi wefoni njengoba ngisuke ngisamba naye ngikhombisa yena ngithi uyayibona raze emlapha uyona ke security la kanti akulona isecurity lo muntu esihamba naye ngalesikhathi ubuka yena mina ngiyashintsha ngikubuyisela ipoucher isuke ifakwe igreen kodwa icishe ifana nale foni yazo lo madoda kanjani yangidida le futhi manje usuke sebuka awudada kanje na umzekelo okay razo yami mhlambe ifoni ngifake ephaketheni kanje razo yami na ifoni ngiphethe ifoni la unamali razo yami mshana nami nayo ngiphethe ifoni yamalini le phone razo yami ngifunile 800 zami ngiyobhema le phone ngintshontshe eBish yabo lona ngintshontshe izolo eBish bo2 isala izolo le esala izolo le phone le sengifuna u700 ngoba ngifuna ukuyobhema yabo lona
athi mshana le phone yakho ayivaliwe nje ayi-track ngithi ayi-track ayinalutho ngibe ngimkhombisa ama-profile futhi ukuthi ayivaliwe ayilokhiwe ayinalutho yazo lona ngithi razi wami ngifuna noma u-700 ngale phone akhale-ke phela umuntu ngoba uyakhala athi hayi mshanami ngoba le phone ngoba nawufuna ukuyobhema le phone iyashesha ngakunikeza noma-400 ngithi razo yami ngicela wenze shona nje bakudayisela le phone uyabona indawo semikuyona iyingozi kunama-security nje ubona kubizela eceleni kunanamaphoyisa la uma engakubamba ngidayisela le phone ungaboshwa ngisho ukuboshwa kwayiwena yayizwa leyo nto ngeke-ke umuntu omnyama wakithi angathuki ngoba futhi okuthi kakhulu udayiselwa yini umuntu uhlala emgaqweni ifoni le phone ebizayo ngiyithatha mina uyabo leyo nto okay it's fine lo muntu esihamba naye akamazi yena umnikazi wale phone ngibe ngimkhombisa ngirazo yami uyambona lo muntu omlapha uyena-ke lona-ke security la mase libone sidayisa le phone ingacula ngisho ukucila ekugcineni mase ungasakwazi ungikhokhele le mali ekade sivumelene ngawo ngoba ifoni awusayitholanga uyabo ngale sikhathi ngimkhombisa yena ngale sikhathi ngimkhombisa yena ngiyayithatha ngiyibusela ephaketheni ngimdonsela ipoucher kanje ngimnikeza ipoucher uyathatha nawe uyafihla sometime ngithi fake emasendeni mase ufake emasendeni ngifake esikhwameni yabo wobona esesamoya ukuthi akuyona le phone ento ngimkhomniyezayo yabo isuka lapho-ke indaba after that-ke lo sisi-ke shuthi wabona ngesikade-ke na ukuthi washayeka uma esebuya-ke lo sisi abuye-ke shuthi ehamba nendlu yakhe irasta ayi-irasta shuthi lihambe liqalaza sibaningi esenza le nto siqashiwe sosinawana niqashiwe siqashiwe mhlawumbe ngithatha wena razo yami uthi nayi phone hamba oveza uyabo le nto kuthiwa ukuveza uyabo ukuveza nayi phone hamba oveza siyayikhatha imali mhlawumbe bakunikeze lo 100 rand yonke le mali isazoyena ngoba phela ifoni eyakhe uyabo okay alright mina ngisaveza kanti akathi ngiveza lo razo le rasta leyadlula hayibo nanga umuntu udayisa ifoni akusiye nje lo washa intombi yami libhemile irasta angilazi-ke nalo lirasta uma libhemile noma likanjani hayi libe liyibiza intombi yalo liseshwama same road lapho emathuneni hayi intombi yalo intombi yalo erasta ibithi ayuyena lo ngidayisa ifoni ngo-700 yezo leyo nto enami sengiyaqala ngiyaqekuza mele ifoni iphethwe yimina lo rasta athi ehlutha le foni kumina esandleni yazi njani emveni kwaloko ngale sikhathi uhlutha le foni uqhamuke lo mfethu esihamba naye athini wena rasta umenzela nomfana uthi ifoni yakhe le foni yethu ngale sikhathi eyidonsa ifoni kumina unhlaka lo mfethu unhlaka esisebenza naye abe idonsa ifoni kuyena kanti izoqhamuka nale ntombi yakhe labafethu esihamba nabo bavele babaleke bangishiye ekungishiyeni kwabe kufuneka ngabangikhava njengoba eyibodyguard sengisele ngedwa mina la irata liqala ngishaya ngempama ekungishayana kwamele ngempama qhamuka unkosikazi walo lidonsa ummese emabeleni umuzi osikhothela womfowethu ngale kathi idonsa ummese emabeleni luvula ummese kanti ngizoshiblika ngiwele emgaqweni ngale sikhathi ethi uyangishaya uyangigwaza la enhlizweni ngaphakamisa ithanga wangigwaza la ethangeni 2 holes uyabo bangigxoba bona namazinyo yawo aceka wonke amazinyo ami uyabo ney'ngozi lezi la ekhanda bangishaya tata leyo kwasiza le security kuthiwa uMakheway eligada khona ema-security lathi ngicemiyeke lo mfana selimbulale bakwethu use-right manje la ngimana msayidaka kule induku yabo nje ngidizi nje hayi la ngimuva la ngwelisa ngaphesheya hlahla leyo ngahlala lelo 10 minutes nabahamba futhi abantu besebona ukuthi ungikwazi ukuthi sebengilimazile wazama ukufonela i-ambulance kwafika i-ambulance e-agency bangithatha bangisa esibhedlela yezwa lona ngaya esibhedlela kanjalo njengoba ngiya esibhedlela ngabuya ngeza la esibhedlela le nto kumanje ayipholi engakwaziwa khona kanti uma ngibheka futhi lesimo esona lo sisukhiphe emabeleni nommese usuka nawe endlini mhlawumbe lo mmese angikwazenga unomuthi yabo nale itishi lezi engikwaze kuzona la ziqhuma ubovu kumanje awucabanga ukuthi mhlawumbe ukuthi igazi lakho lingcolile ngenxa yedakamizwa ikho manje nalo igazi lami lingcolile ngenxa yedakamizwa kodwa nawo ukhona umthelela wawo lo mmese uyabo ukuthi ngenzeka futhi lo mmese wawuna something ngoba vele wayikade ngilindele ukuthi wongifica noma yinini ngenza la same thing
nokona ukuthi bese ngaqondana noma wakugwaza mhlawumbe esesikhathini noma sekusondela exactly ke nomunye osibili washo njalo wathi mhlawumbe wangigwaza ngoba esesikhathini this is why lenqeba lingapholi nomlenze wami usuzwa ngathi ukhubazekile mina ngama ngihamba ngambese kwabantu abaphilayo awusavuma umwezo wami ugobo usuqondile one way yabo angisakwazi lokho khama njengomuntu nje ngeke ngisakwazi mina ukugijimile ngidisiyamhle 2 minutes ngiye lapho ngeke ngikwazi yabo even ngeke ngithi ensukwini khona ngathi ngiyazama khona bafethu bengibiza futhi okwesibili ngabona ngeke la into ezoenda pha la ngizoshona so manje mfethu ungakutshela abantu lokhu kugcwala umlomo noma ungabizanga igama lamuntu ukuthi kunabantu abangabhemi idakamezwa abaswenkayo abathuma amaphara ukuthi abamba abantu inkonzo bakhona razo yami kuthina ngikhuluma for myself kumina uqobo lwami bakhona abafowethu abasebenza ngathi abangazidli idakamizwa abasithumela thina ukuthi siyoganga ngabantu uyabo egangeni ngabantu sithatha imali sinike bona bavele kubantu sithatha imali sinike bona kuthiwa mhlambe bekuyi1000 bona basinikeze malini lo 150 la eAjimeri eCathedral awungakhombe indawo uzophazamisa umsebenzi yabantu bese bekunquma nawe no ngikhuluma from my family la eAjimeri eCathedral kunoma unemshini othungayo bahlezi bengikhuza njalo muzi wenhlanhla yeka lento wenza uyaboza uzofa uyabo lento yokusebenzela abanye abantu egcineni uthola imali engekho uzofa kwakuthi ngoba mina sengiaddicted drugs nami ngisakwazi ukuyicontrol ngizokwenza njalo ngizama indlela yokuphila esheshayo kanti yona indlela ebhedayo uyabo hayi okay alright hayi ngizama nakhona ngidayisa nakhona ngaphinde ngashafu nakhona usubulewe kakhulu ngento sengibulewe ngenduku kakhulu sengibulewe ngenduku kakhulu ushawelane khona same thing ngishawa imalawo imalawo engalidayisela ifoni ngo 500 ngizongibamba eCathedral ngiyadayisa futhi nakhona sezodlula 2 days cabanga ngiye emathuneni ngizophinde ngizogwazwa phezulu kwalokho yes ngizogwazwa yona le ntombazana lengayidayisela ifoni engekho nje ukuthi nje kwami uthi labafethu laba abafethu abaclean abaright abasuka emndlini yabo basebenza ngathi sihlala emgaqweni ukuthi sibalethele imali bona bavele kubantu hlobo bavele kubantu bona kuphela bona abasebenza ngathi wemzwenhlahla ake siqale phansi nje singene ngohlelo lakhona nina bendlondle nophaphe ekhanda kamenzi ndabolela into omemeza ngathi yakhalelila uthi igula likaJama lichithekile awu nina bakamBhudu ubomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabela imbedule mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele ihow I ended up in drugs okuwuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni iziphi-ke manje futhi ingqinamba sebebhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa uma sikhuluma basuke bengezile ukuzoqhosha noma ukuzoyipraise kepha basuke befuna ukuzoqwashisa abanye abantu iMPTV1 izibophezele ekuthenini ihambise iphimbo kubantu ngezidakamizwa sifuna ukuthi izidakamizwa zithi ifika empilweni yakho kodwa ubusunolwazi ukuthi yini into oyifaka kuyona ngakho ke bafowethu siyacela nilese kuhlelo mangabe uyaqala cindezela subscribe button nicindezele nebell ukucindezela lokho ibell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makukhona isiqephu engisposayo izokenqeza ocingweni la kuzothi mawungena phakathi bese kuzitholela isiqephu sangalelo suku siyacela abantu bezame nokujoin membership ukuze sizokwazi ukuthi sihambele izikole siyoqashisa izingane zenu ezikoleni namhla ngeke siphethe isimanga sensizwa umzwenhlahla madoda madoda insizwa lena phunyelwa u2 million lensizwa le ngoba nibona ike yaba yimillionaire hey professor mfowethu hey kunzima hayi uthi le mali inezilwane hayi inezilwane le mali inemali le mali kwaphela mina le mali iphuma yaphuma ngiphuma ejele uyabo ngangiphuma ejele ngingabhemi cabanga uqala lokudansa 2018 izolo into ayizolo le into ayizolo 2018 into ayizolo hey yaphuma le mali ngihambe ngiphuma ejele ngangiboshwe ngo16 December ngikhumbula kahle ngaphuma kuzoqala lockdown yeah mangiphuma ejele
kuvalwe yonke into uyabo vele ngikezwe nephepha lapha eWestville ukuthi kuze ngingashawa emgaqweni ngiveza ukuthi ngiphume eWestville mina ngiyakuphi njengoba ngisuka la ngiye ekhaya permit yokuhamba permit yokuhamba emgaqweni exactly ke professor hayi ngiyivezele kunamasosha emgaqweni ngiyivezele permit kumasosha athi hayi mfana mamba kanje ngithi hayi yakuSmith usiswami uhlala kuSmith la eflatini hayi ngihambe ke kusiswami kuSmith eflatini vele naye kade ngilindile cabanga kwafika eWestville ezongibheka ngosuku lokuqala ezongicheck ukuthi ngabe kade bengibheka ukuthi uphi umuzi Tshangase ngoba simbonile la edrobheni benako ngibona wena uboshelwana siqale nje ngiboshelwa lo mbhemo wami iwunga lesibhemayo hayi ngiboshwe cabanga ngiboshelwa icapsule lento 35 rand eyodwa hey ngahlala bani 3 months eWestville full 3 months kodwa mhlawumbe uNkulunkulu wayekuprepare ukuthi uthi makuphuma imali kuficunga ngi-right kodwa ke ngosathane ke wangehlula okay uphuma ke manje yakusisi wakho ngiyaphuma ngiyakusisi wami eflatini ayibajabule bangwelcome sisi wamafonele ekhaya nangu umuzi ubuyile eWestville usela same time bangithatha bangiqashela imoto straight ezongisaphi ekhaya kanti mangifika ekhaya nakhona kwayinjabulo kwamnandi ekhaya ngoba ngisho ekhaya hayi mhlawumbe uthi ekhaya ngasuka mhlawumbe ngebile ngitshontshile kunjani ngihambe kukuhle ekhaya ukubona ukuthi leli drugs mangifika ekhaya okay right hayi ngihlala ekhaya mhlawumbe kwadlula isonto noma 2 weeks wafona lo mmele kuthi umgulwane ummele kuthi umgulwane la 320 hayi wafona ummele kuthi umgulwane athi hey kade simfuna umuzi Tshangase ungabe ukhonathi ukhona imali yakhe isingenile hle noma ilangene eminyango endle egcekene ekhaya sasidla futhi sasidle kalosungumlanga sasidla imfino nenyama yenkukhu nabakhumula kahle ngalosuku sahlele sonke eminyango sidla ngesandla sihlala lesumndeni hayi ayibangakhola ukuthi hayi umuzi akavuki sasawenza ikhadi lase FNB hayi kuseni ngigibela umfana osekhaya makhelwane ethi uMelu umfana mamncane ngibe ngigibela nawe uMeluna ayongenza ikhadi lase FNB ngilenza ikhadi lase FNB na ngibuye nalo nangempela futhi ngakusasa afone futhi ummeli abuze uselenziwe lekhadi abeyiposa futhi le mali cha phela nami sengifuna ukuchecka phela ngempela iqinisile le mali ingenile yini hayi khona entshongweni kune ATM ekhona lapha ekuthiwa ise Cosmo Store ngami ngiyotesta phela ukuthi ngempela kadlali ngami lo muntu iyaphuma ndento hayi ngami ngisolifaka ikhadi hawuna ngempela nayo imali ivelile ikhona ngempela futhi imali hayi kwanenjabulo kwaqala lenjabulo kanti lenjabulo iza nosatha nomkhulu hayi ngijike ke ekhaya ngibatshela uma ukuthi ayikhona imali yokujatshulwa ekhaya ukuthi ayi ku right ilunge into yakho uyayibona nokuthi imali nami ngiyayibona hayi yazi kwasengene emalini wakusawu waqala fama 124,000 hayi skibele noMelu sedropeni sase Pinetown hayi mina ngise Hammersdale 70 Pinetown isikhathi ningidolobha lethu gibele se Pinetown hayi angithengele ifoni kwakusasanda kufika le phone ekuthiwa iGalaxy Prime ngaqala ukuyiphatha mina lo phone ifika awumadoda Galaxy Prime hayi wangithengela ifoni nomfethu wasekhaya sahamba saka Sportscene wangithengela ingubo wangithengela yonke into ngale khadi hayi sabuya saqasha imoto wawunemoto nomfethu wasekhaya salayisha igrocery agcwala imoto sehla za ekhaya bona ngempela nje iqondile hayi sehla za ekhaya bajatshulwe ekhaya kamnandi hayi usuku lesibili olandelayo sengiyagibelela ke phela mina manje hey hambe ke drop ePinetown yo kunelinye ipassage ekuthiwa TK ngangigunda khona gunda abantu amakhanda nje ukuhlamba unesaluni uqasha amaphara uyaligunda umuntu mhlambe 20 rand sa 10 rand 20 rand sa 10 rand makuyintshebe u10 rand 5 rand wakho 5 rand lo muntu esaluni uyabo ayi ngifica umfethu ekuthiwa unjabulo ogunda khona oyiphara njengami enjabulo yasithi shwi yabo ukuthi shwi kwami kanti sengiyoqala ukubhema hey hayi ngiphethe malini lana ephaketheni ngiphethe mali ngiphethe 1.5 la ephaketheni sabhema irock sabhema mali ihunga sabhema irock yaphela imali
ngathi mfethu sihamba ungcolile lo mfethu mina ngiclean sihamba saya Sanlam masifike Sanlam ngamfaka ka Mr Price na ukuthi abe clean kamkhombisa into azoshintsha nawe uthi agqoke wakhomba noma yena wagqoka clean kwathuka ngisho labantu besaluni ebona mfana zishabu ngayo lo hayibo washintshisa unjabulo buya athi ngcole kanje kwenze njalo uphungelwe imali hayi sami sesaluni labafethu basaluni ngimuphe imalini ngimuphe 100 rand lo wesaluni hayi akamnandi yabo leyo nto hayi alright hayi sibheme naye ngakusasa ngami ngiye ekhaya mase ngiye ekhaya ngakusasa okay sambe sisiyake phika web nendawo kuthi ka web ka web ngiyothenga imaterial yokwakha ngathenga ipallet lama blocks ngathenga ipallet la simende ngalehlisa ngalideliver la ekhaya namabhara awu2 kwaye ekhaya ngangena ka Louis hey ngoba esikhundleni sengabe mina lokuyami ka Louis ngathi lezi zinto zokwakha kokuyizinto zendlu yami noma nezinto zasekhaya ngathenga izinto zokwakha indlu ekulungisa indlu yasekhaya kodwa ngangekho wrong ngangirad nakhona ngangayilungisa indlu yami ka Louis ngafuna iredo ayi bangikhombisa ama redo ngathi ngithi ngikhomba le redo 11000 bathi ngeke mfana usamncane ukuthi ungathengela iredo 11000 izokulandela igebengu uyabona leyo nto izokulandela igebengu ngoba umsindo wayo uhigh kakhulu yabo bathi nayi for iredo engaba ngconywana le ya 1000 iLG ngathatha yona ke le LG ngehla nawo ngayekhaya nale material konke sa deliver yonke imaterial ngabiza abafethu bangasekhaya bangilekelela bangithisa ama blocks wayekhaya kamnandi kwamnandi nje hayi sayixhuma ready yakhala nje yaqoma kamnandi hayi kwalungiswa kwaplastelo ekhaya kwenziwa konke lo umsovrand kwalungiswa konke iphutha lodwa angakanga ngisho indlu eyame yodwa one room owami angizange kwakhe ngisho kwakhe hayi ngcono mfethu walungisa ekhaya bona bangalungisi ngisho ekhaya vele khona bangalungisi ngisho ekhaya mina ngalungisa ngisho ekhaya ubona even kumanje ekhaya bangithanda bangidlomu ngikhosana mina ekhaya yabo hayi kunomunye umuzi wamakhelwane ongasekhaya okuthiwa kaJali lo muzi wakaJali kunengane zakhona zongixolela futhi nazo ekukhulumeni kanje nazo zongixolela kunengane ekuthiwa uSlu yakambatha uyabona ingane ekuthiwa uSlu yakambatha lo wadla imali bengiphuza professor badoda ngoba ngoba nemali uvela uthola intombi special lalela ngitshele mfethu uyabona into engiyishoyo ayifiki ngembe professor yabona into engiyishoyo yazibuza le ngane mfethu okay uNhlanhla phela nami ke angena umuntu omgange emantombazaneni kakhulu yabona ngizokhuluma iqiniso angimuhle kakhulu angimuhle simamene engiqamba amanga hayi okay lengane isizwile futhi ukuthi umuzi uphunyelwe imali izongobani iyashesha indaba yemali iyashesha indaba mase sicela intongweni yonke yabo hayi futhi uMonhlanhla yabo ngithe Nhlanhla kunengane ekade ngifuna ujuice lo yabo wena usedlela uma ngumomdala vele yabo hayi lo sithi hayi kusheshe futhi nami okwami naye hayi waka hayi bese ku right umginqi umginqi hayi abathi ekhaya sebeyabona sisibami ngeke lo waloke yangala kamakhelwane ngathi khona ungahambi kahle la yayibona lengane ekuthiwa uSlu sicolela la kaJali uthi ayizile ngimuzi nje kwenzekeni hayi zodla imali kaMusi ayifuna mina nabantu nosisi bami ngibafoko office bezwa ngama ngithi bawona benaka into zami kanti mina lezi njengoba ngibathatha ama breaks ale ngirong ufune ngabe ngiyabalalela hayi lengane ifike ebusuku lengane nitholana kanjani uyishela kanjani uyinqoba kanjani lengane le isimanga lesi lengane uSlu ifika ebusuku ekhaya ihamba nawo uNhlanhla mayifika ekhaya uNhlanhla ngiphume naye endlini semnyango sikhulume nawe yabo leyo nto masikhuluma nayo vele sibekele usiyimina vele uyabo uNhlanhla lo wakufakela lengane uyena ongifakela lengane uNhlanhla naye uyakhohlakela ngakusasa ngithi yazini ngoba uyazi ukuthi la ekhaya bazazi futhi indlela zabo abakufuni yazini
ngicela sibhuke sisuke la Pine Town qala inkinga wageza uNtanto uyageza lengane asihlangani futhi endlini sihlangana kuphi etaxini bazogibela kupona ngase clinic mina ngigibela ngase ringini hayi nangempela ngigibela itaxi angifaka ekhaya mangiphuma ke ngilongibuza ukuthi ngiyaphi awu madoda hayi ngihlaba itaxi mangifika senabalindile nabo bangena etaxini hayi Pine Town hey masifike Sanlam Mall sifike Sanlam isingene Sanlam ekhala ngisho sisi sangena Mr Price nayi sangena Mr Price isitolo hey shaya impahla sithenga impahla nami ngithengele impahla zakhe nami ngithenga okwami awu madoda wathi shuthi sasukile othetha amacici lapha hey bathi kwakhala sisushaya ithile wathi sisi wemfana ngoba usemncane umfunani lo mgelembu nje wentombazana hey lo sisi lo hey ngamphendula kabuhlungu nami ngathi simthi ukunaka indaba zami sisi phuma endabeni zabantu angizela ngizogada mina ngizela ukuzothenga mina ngizoyeka futhi ngizoyeka ukuthenga wana la ngangiswipe ngalesi sikhathi ngisebenzisa ukezi swipe sathenga naye saphuma naye ubhebe saphuma naye ubhebe sahamba naye sesiyodla ke naye siya ka McDonald's imali ka Dibonez khona lapha emall sanyoka sa Dibonez odi pizza modele yakhe nohlonga odi eyama ngayithathi same thing na Dibonez bakharala same thing lo siswe inkophe lo kuba mncane nje lo mfana lo hey madoda kwenzekani wakhala umphakathi hey mfethu wakhala umphakathi hayi sayidla le pizza angazi lengane kwenzekani yangiqula ngani iphini yagcina ingakuyona la eSan George sisuka angisangisho ekhaya sisuka drop ePine Town siza la eThekwini la ku Russell une flat la kogwami elila eBryan Mall la eSan George eBryan Mall ugogo usasuka ngoba mdala waphendela entshanga masifike entshanga wosethala entshanga la flat ne right nokungena ngoba kuhlala umfana wasekhaya hayi nakona sifike khona eflatini sifika nayo lengane kuphuzwe hey sahamba sokusebusunga qashi upha hey siphindele elokishini sadlula egarage usebusuku egarage cabanga into ebuhlungu eyenzekayo lento he madoda nginyusa ngisho limit hey yazi limit yami engayinyusa konke emalini 5000 hey ilimit yosuku eyani limit yosuku ya 5000 eyani bayinyusa limit yama 5000 hayi kunokuba sibuyele ekhaya siyajika sihlala kwazi kwathi ibank eqala ngo1 yangena imali simise limit sabuyele emuva sibuyele kephi la edrobheni hey sabuyele edrobheni zawa angazi phini wayithatha kanjani lengane angazi okay okay alright ke lengane sekudinwa umndeni wasekhaya bonke nako malume bonke sebedine bazwe indaba lengane mangibuyele ekhaya alright ngalolo suku ikubo yona ngisekhaya mina ngisakhulumisa umuntu ngiyabona sekuwuphi vele hiyo madoda Jombe futhi ngakusasa ngedwa ngiye Pine Town ngiyochecka phela ebhenki ukuthi kwenzekani yabo mangifike eFNB ngaphakathi ngicheck icard lami ebank yabo hayi namthalo ngidlula phela icard yabo engisanda kuyiqala ukuyiphatha ngishaye ngicheck ibalance yabo hayi ngathi angiboni kahle ngibize umuntu osebenza ngaphakathi ebank eFNB eze kumina futhi kamnandi futhi umuthi ngithi ngicela razo yami ngicela wena ungicheckele ibalance yami la yabo athi nayi ibalance yakho yabo imali yakhe bekhona sekusele malini la sekusele u50 ubambe ikhadi hawu 50 rand kade kuna malini 124,000 leyo qala la dume ekhanda ngiphethe iprime la nginento zami zokugqoka ela dume ekhanda hey okay alright hey nginamali ephaketheni ngino 800 okugcina ayish ngihambe ngiyobhema sengibhema wesi ke manje rock sekustress ngibheme gcine ngidayisa kwana le prime hey sengidayisa le prime le sengiyasabuwela ekhaya
Uyabo. Naye lo mmeli lo ngifuna sengiyasaba ubuyela kuyena. Sime sengisenzile. Uyabo? After that kwahamba isikhathi bambi bengibheke ekhaya basathi sekwenzekeni. Bangithola naye mase sibuyela nasi siyobheka ummeli wa 320. Into yasayenze ebuhlungu kumina. Ekade ngithi ngangifuna ukutshela yona engangisaba ukutshela yona. Wamufa ngisho ioffice. Kwana le mali okufuna ngiyithola ngizange ngisayithola. Angizange ngisayithola. Lo 1.9 million. Angizange ngisawuthola. Ngizange ngisawuthola. Hlobo. Ngizange ngisawuthola. Cabanga nalo mfana lo ngimthathile lo yiphara. Na ngahamba ngaze ngahlala ngisho kubo. Ngamthengela iredo kubo isikuphe sithi ngimthengela iredo kubo umuntu oyiphara ngimvakashe ngiyabubo. Ngamthengela iredo mthengela ingu. Ubeslingo se drugs. Iyabona ngane empilweni yami. Iyayona impilo yami professor. Iyayona. Yabo. Okay alright ngasuka ngabuyela emgaqweni. Buyela emgaqweni singiyaqhubeka ke bafika bazongichecka bazongilanda yabo nje angisezwa umuntu manje sengiyasabuyela ekhaya phela manje. Sengiyasabuyela ekhaya. Ayi ngahlala la eThekwini Then ngidayisa nento zami zokugqoka lezi ngigqokile basala ngiyimina asengusinawana ke phela manje uqhamile. Sekho phela imali manje. Usuyipharapha. Abangaka. Sengithatha yena lo mfethu lo. Sibuyele ekhaya ke manje. Ngiyolanda iredo yami ngiyoyidayisa manje. Cabanga ngithi usathana omkhulu engikwenzayo. The wrong engiyenzayo. Ebusuku masifika ekhaya sifike ebusuku. Endlini yami. Kunendle yasiswami usiswami enika mina. Ayi. Sithi madlula indlela edlula dining room. Madlula dining room babona ukuthi ayibonanga umuzi edlula. Ayibe khona umuntu osibilo odlula umfana wasekhaya umagcini. Mazo zaphuma. Athi ayibo umuzi uphuma kwenze njani? Ngithi ayibo ngizolanda iredo yami la. Yabo leyo. Lo mfana wasekhaya aka umagcino unomzimba kumina. Angifuni kamanga namandla uyangihlula. Kodwa ingane. Yabo leyo nto. Asicabana futhi sigcina sibeka namandla afuna ungishaya bonke kanjalo. Ayi khayisa umakhala uma uthini nensana nhlukumeze yabo futhi avukele inhliziyo uma yabo leyo nto. Khala uma yabo leyo nto. Thatha iredo yami ngenkani nami lento kuba edictate sengiyabo nje emqondo nami ngisekho right kwayimina. Hayi ngikhipha iredo yami ngithe ngiphuma na iredo yami ngiyibeka ngaphandle eminyango. Lo mfethu osedladleni angishaya ngesibhakela kanti khona ummese laphansi. Yabo? Hlanhla leyo ngedlozi elikhulu. Mangudonsa lo mmese ngithi ngiyamgwaza kanti kuzogwazeka phansi sikhona uzogwaza emqaleni. Yabo? Silanyulwe kanjalo le redo ngiyithatha ehlepho ngisho ispeaker. Gcine ngihamba naye ingaphelele. Nama remote kusale kanjalo. Leyo redo ngayidayisa ATK passage same passage lele ngangunda kulona. Ngayidayisa khona leyo redo. Ngiyidayisa malini 500 redo 8000. Ay qala lapho impilo yokuhlala emgaqweni ke manje ukubuyela back to square one. Manje wona uzwa ngobani ukuthi waku 2 million imali yakho? Imali yami. Uyenqa. Ummeli. Angithiwa isafuna ukufaka le ukubona ukuthi ngenze njani ngayo. Ahlulwa ukuyisebenzisa. Uyaza futhi ngiyaganga. Okay alright. Naye futhi lo impondo leli lo mmeli wami. Wena usayazi ID number yakho? Yami noma ngayazi ngekhanda. Khona la ungayithola khona. Ikhona. No le mali soyilanda fresh. Ikhona. Ngifuna kwabaleka ngisho kubaleka professor. Hayi ngeke azobaleka kubaleka amanga lawa abaleka. Soyilungisa kodwa le ichallenge. I-office lakhe la 320 ngangilazi ngisho kulazi office lakhe. Wathutha ngisho ukuthutha wahamba. Soyithola leyo mali leyo. Azidluleni lapho. Wena uyithola ngokuthini le mali? Kwenza kwakade kwenzakaleni? Le mali ngiwo ukuqala kwami ukuyithola le mali. Ngahamba ngayeBria. Angiyiphandele emgaqweni vele nami kusinawana. Ngiwa ngeBria siyophanda ngicela robotini. Masifike eBria phezulu ngihamba nomfethu kuthiwa umlomo. Umngani wami. Umlomo ayilo wayehlala eDalton. Uyena impela lo wayehlala eDalton umlomo uyena impela. Kwakumngani wami. Wamkhiza. Wayesazi ngisho nale flatini la ngihlala khona ugogo wami. Ayisambe nomlomo siyophanda. Na ngize ngiphanda la erobotini ngafaka uyena.
alright follow sehle nisinyuke nomlomo sebria phezulu masifika robotsini awele ngisalele ngemuva le robot kanti seliyavula isithuthuthu umlungu uvela usipress ulindele ukusuka ngalesikhathi ngithi ngiyawela lo mlenze lo ngala angibonanga nokwenza woshaya wangishanga bheka phezulu yena samthatha isithuthuthu samgaqa lezi intsimi lezi kubiwe kuzona washona hayi kwafika iambulance yasekhe ngedwadi yangithatha ngisekhe ngedwadi shuthu umlomo same time wabuya kweza la flatini eBrian Mall wazobika ukuthi sekwenze ukuthi nokuthi ngempela ngabona ngoma ifike esibhedlela wafika uma esibhedlela ngempela imini ezongibheka abangi into ebhlungu kanje into engayenzakela uma namanje ngiyikhohlwa lento mefika esibhedlela umana sengiright sengithungiwe sengifakwe nensimbi lo mlenze wami nje ubona unenkinga nje siphinde wonakala futhi kumanje ubugwaza lapha vele wawunenkinga la nginensimbi khona ayogcina usukile awuzusuka hayi uma afike ekhingedwa akhaleke phela yabo lonto hayi kamnandi umana angithathe kumana sengineyindo usabhenywa phi eBoda Park hayi uma ngithathe siyaphuma siyenza indawo ukudla imani suke sibheke wotini indlela ngaphandle sidle athi uma muzi ungakwazi ukutotoba uyothenga into esizoyidla la ngaphandle nginika malini uma u100 rand hayi sathane emkhulu madoda ayo manginikele 100 rand ngiyozama into engizoyidla ngaphuma ngabaleka ngamshiya esibhedlela ngaphakathi ngimanzi nezitishi ngenjalo ngakhomba itaxi semthamo ngeBoda Park ngiyewungeni indlela enamandla ngayo lento indlela enamandla ngayo lento enosasano enamandla lento ekuthiwa hayi ngihambe ngeBoda Park afika khona futhi nakhona uma ezongibheka nangempela ngifica phezu kwaloko khale mina ngembeza uma bangithathe bangise eflatini la kugogo hayi muzi ukuyenza into ukuthi nami ngicontrol le drugs hayi masifike eflatini kamnandi bangenzela ukudla sihlale kamnandi sigoduke sekhaya funa ngibuyele esibhedlela phela mina angisabuyele esibhedlela ngiyabaleka futhi ekhaya ngibuyela la emgaqweni nazo lezi zitishi okay alright mangifika indaba sesibhedlela esibhedlela ngaphakathi ayizobona emawodini kunokufika abameli eningabazi ethe wali ngezwa yini wena ukuthi wagula useceleni moto washayiswa imoto bakathenda lo ezithi ngashayiswa isithuthuthu lo mgulwane lo angibhalisa igama lami angibhalisa nonto okay angibuthi ngihlaba khona umali eceleni asho ukuthi nise 320 eworkshop hayi nangempela futhi athathe inamba athathe nenamba kasisi wami nangempela sibone uma amfonele futhi uma ngalo suku lokuqala wafika ekhaya ngemoto yakhe esuka la edrobheni eHammersdale wafika ekhaya shothi olungisa lento zakhe phela uyazi yena leze imali ayafika ngihlela kusofa ngilolu umlenze akuhambeke ayafika ekhaya angithatha ngihambise kodokotela bakhe laba special abakhokhela asasi laba specially ko langa ko le ndawo checkers lela Devonport angisekela bodokotela bakhona bangicheke kuyaqiso kuyajonjiswa konke into kuyashesha uyabo ayinalo office lakhe 320 angise office lakhe kamnandi angibhalisa into zakhona ayina ngiyalazi neoffice lakhe uclean yonke into uyabo ayiphinde ngibuyele ekhaya futhi athi ayisenozwa ngami ke ukuthi sekulungile into zenu hawu nangempela kanti ngizohlala ngezwe ngekholi yakhe kuthi iphumile imali yaqala inkinga ke lapho edrugs alinkinga ayidrugs professor okay ake sibuye lapho yazi uyangihlekisa muzi mfowethu indlela okhala ngayo nathi into engihlekisa kakhulu ukuthi umuntu uma kwaba nemali uvele ethola intombi special ongayazi qhamukazi professor ongayazi qhamukazi yazi lengane le professor ngizokutshela into ongayazi angikaze ngalala nayo hawu uNkulunkulu mkhulu noNkulunkulu uyakwalo ngikhoshoyo nobaba la ekhona uyakwazi lo ngikhuluma ukuthi kuyiqiniso akona manga usashona baba wami yezwe lona yazi kwakhisa khuluma iqiniso
yazi ngagcina ukuthiwani uthini imuzi ubona lokhiswe ngani lothiwa mncwa uthini imuzi lalela singapha ungitshelani njengoba ngisakutshela sasuka Pine Town ngitshela sengikhohliwe Pine Town kunabaqwayizi Pine Town cabanga ngihamba nentombi yami njalo yes ngiyothenga umqwayizi kodwa khona intombi yami muzi uthini kimi ngisho njalo isimanga phela lo mfethu weUber lo kwasho ukuthi umfethu grand all right yabo ngangithatha uwallet wami unekhadi lami unemali yami engacwi ngisho u100 rand ngisho 10 rand ukuthi njengoba ngiyothenga umqwayizi la ngingabuyi sengazaphethe lutho kwana phone ngibeka kuyena mfethu wakazigi lo mfana neUber ngayibeka kuyena into zami ngami ngiyothenga umqwayizi nginentombi njalo emotweni ithini intombi yothenga umqwayizi khona ayisho lutho nizodla imali hey ay hayi kunzima buzi uyahlekisa kunzima professor but kunzima kanti manje intombi yakho ukuthini nanithi intombi yakho ukuthini kanti phela mina ngithi intombi njengomuntu intombi professor mawune ntombi mawufuna ukuthi ngiqabule mina ngiyakwazi ukuqabula mawufuna ukuthi ngidlale nawe ngiyakwazi ukudlala nawe ubani ofika nomqondo ukuthi hayi vele uyothenga ufika nomqondo uyena ofaka isikelemu yes uyena ofaka isikelemu ukuthi phela lo muntu ukuze angasuka eduze kwami akayithole nalento yabo leyo noma engayitholi kumina yabo kuze ngekade ukwenaka into eyiningi manje yayithini iplan yena osho ukuthi uthini yena yini wena wewazama ukucela ukwembatha naye kayi ngazama ukucela ukwembatha naye waye umuntu ongithembisayo into engekho hey muzi ubuke umuntu ohlambile nje hey yabo nje ubaba ngibiza ngokuthi ngumuzi Ntshangase mina Bright Boy Ntshangase njengobusho nje professor hey ayisho ukuthi awuthole uClever hayi ngithola uClever futhi kwa even namhlanje ngisho nabantu basekhaya bayakwazi lokho kodwa wayengakukhombe ngaspam hayi wangangikhombe ngaspam wangangikhombe ngameso wangangikhombe ngaspam usekhona usaphila usaphila manidibana nje uyayithini eish mina ngikhuluma na uyamzonda professor eish ibulele impilo yami ake sibuyele emumva mfowethu ukhule kanjani ukhule laphi wafunde pha amabanga phansi ziqala kanjani izinto ezokubhema nje kuwe ngoba phela iwunga istage sokugcina khona la kuqala khona ngoba uhlelo bengishilo ukuthi lokuqwashisa abantu abona namhlanje episode iquketho olukhulu umuntu uma kwaphunyelwa izimali uvele ngezwa athola intombi special engekho I think isifundo leso esizothola abantu abasazothola imali ngaphambilini kodwa kakhulu uhlelo umongo walo uqwashisa ngezidakamizwa ngakho ke bafo sifisa ukwazi indlela okhule ngayo ukhule laphi ufunde pha amabanga phansi wafunda pha phakeme wayiqala kanjani into ezugwayi because njengoba nginengane esesikoleni eyiqala izinto zokubhema eyiqala oncika eyiqala zonke lezi so sifuna ukuthi ibe nesithombe ukuze yazi ukuthi mayiqala ikuphi lapho ezogcinela khona mina eqaleni kwami uqala izinto zombhemo ufunde pha amabanga phansi bengifunde eprimary eCharles eCharles ke esikoleni ke bengumuntu obehlupha mina isikhathi esiningi uyabo bizwa njalo baba wami esikoleni yabo ke umuntu obengayilana indaba zesikole yabo hayi lapho esikoleni ke bese nginokubhema ogwayi yabo uqala kanjani ubonaphi lokho ogwayi kunomunye umfana ethiwa kaVilakazi uBoy Vilakazi obehlazi bedobe bephuma njalo ngewindi esikole eklasini sifunda abantu nabo ugrade 5 bephuma njalo ngewindi by toilet hayi nami ngifisa ngithi ngakusasa ngibalandele ngibabona basobenza njalo bejoma ngewindi laba mfethu othisha ngaleso sikhathi basetiyeni bayodla hayi ngijombe nami ngiyobabona mengifika ngalezi yabhema zogwayi yabo babhema futhi serious bathe muza ufuna ukuzwa la ungasicephe yabo lona ngithini le ugwayi phenyo kanjani lena bathi hayi uzothatha iluzi muzi uthi emlomeni bese yabo
ayingathi ngilento ngiyayidonsa lento engakhwehlela kwabuhlungu esifuba yabo bathi ayingeke ngoba usaqala wena uzoba right awuphinde kwesibili hayi ngishaya into ngikhohlela hayi ngive ngiyiyeke lento ngibuyele eclassini ngaphakathi ngikhohlele yabo hayi ngakusasa futhi ngibuyele kubona ngijombe hayi ngiyaba futhi cela ukuyizwa kahle lento vele mhlawumbe ngoba ngiyijahe ngisaqala angushaye futhi ugwayi ngempela ngikhohlele kube ngcono ngafani njenga kade ngiqala ubheme nabo usubheme nabo hayi waqala ukuhlupha sengibhema ugwayi awubhema ugwayi nabo ubhema ugwayi nabo ubhema ugwayi kwafika umuntu mfethu kususanelo wamajola phethe lo wezizulu vele kade ubhema benokufika ngasekhaya benokufika usenzo benokufika ngasekhaya ashuka ngikwazi nje ukushuka mina ashuka ibhemeni insango yakhe emva kwendla bhem ngicela ngiteste nami ngizwe lento njalo mase esikoleni ayishaya nami ngishaya amabili ngikhohlele lento yiyeke sambe naye hayi masifika esikoleni uhleze phethe set yakhe ukubhema ayangibize musi asambe ngaphandle segroundini masifika egroundini ashuke kahle ashukela amidamu ashuke lakhe abhema aqede angithishe kahle athi relax uma ubhema udonsa slowly uyothi mase uya relax uzozwe khanda ngale into ngiyibhema mhlawumbe ngashaya triple ngezwe into edume ekhanda kuthi hinti kanakho konke ezwakalayo ke manje jazi sibuyele eclassini ngaphakathi angihleka ngeclassini uhleka hayi bongazi nami banjwe lento wakhala uMazibuko wangibiza wathi ngeke muzi kwenzekani wena right ngathi right mama uyabo le nto ayingeke wangenza iphasa ukuthi ngagodwa ngaye ekhaya ubona isimo ngikonke ngathi konke ngekho right ayingihamba ngaye ekhaya mangibuya ngasekhaya ngisasa esikoleni ayingibuya ngiright buyele esikoleni siphinde sibheme futhi naye angitshela lo mfethu ukuthi yabo nje ubhema le nje ubhema manje awuzama uyokuhleka ke manje manje usikhatha nothisha wena manje uthi ubanjwe insanga hayi ngishaya mase ngizwe kusuka lokho ngifuna ukuhlaka kakhulu egroundini ke ngangena eclassini mase ngiyayizama ukuyiminca ke manje ngeclassini imi angisa yabo nje makubhalwa nje angisayinaki indaba seyosifundo nje manje sengisidikekile into engizwa la ekhanda hayi okay alright hayi bhenge tsene ngijwale nokubhema yabo le yona hayi bo ugcine ngifike ekhaya umama engene ekamereni lami lasela khona ufica isinqamu sagwayi phezu komqamelo hayi isinqamu sagwayi ekamereni lamuzi kwenzekani ayi angisabi ukutshela ubaba kunenduku beshaya ngemvubu ayangibiza muzi wenhlanhla yini le ngiyifice lapha nje umqamelo wena ayingiqale ngibika imbiba nebuzake uyabo uthi phela kuzoyiqamela ukuthi sengiqala ukuganga ngogwayi hayi alright angiyaleka ukuthi muziye ubhema ugwayi mntanami usemncane uzoshona hayi xoliseke nami ngizehlisa njengengane hayi ubaba benokuthenga benokubhema i20 yeCraven A ubaba le 20 yeCraven A ubaba yazi iluzi beyibhema 3 days iluzi befika shana methuphula awucima ubeke lapha hayi mhlawumbe kwangani nogwayi bayobhemelana kuba ngathi ugwayi wayekufanele ukuthi wayidlala ngawo wayithumelele mina ngiyothi iluzi yakhe kwi20 bona uma ukuthi ngeke yabo la lengane isibhema serious ke manje hayi wagcina futhi endapha esemtshela ubaba phuma esikoleni ngalolo suku kwi20 ababa kwakunamalozi awu18 ngalolo suku ngumula kahle sekusela amalozi amangaki awu7 hey yes sudle 11 sengidle 11 hayi ngedwa nomngani wami ngibuye esikoleni kuno round ekhaya ubaba bahleli la ubaba benomuntu oqoba imithi kakhulu sebenza imithi uyasebenza futhi kakhulu me off nje uyiqobela imithi ngibabingelele nje mawufika nje ngani phela bingelele ekhaya hayi ngithi manga singafa indlela athi mama khumula uniform uqala wasitshela ngokudla nje ufika nje wakhumula ngisho uniform nje insanga ngifentsini kodwa phela ngabaveze uma ngiyokhumula vele sengixoshiwe
ukudla kwami kuphi kule emsamo wabephuma uma wabe dining room wabethi ubaba amthatha ukudla kwemfana wami udle khona sizohamba sehlathini siyokhumuthi ilonke ithethe ukusuka la ngiyothatha ukudla yilapha umnyango kuphi usukude emuva kwabe kuvala umnyango kathi ngitlephushi ngikenzeni kathi ngikenzeni 1+1 ngenzeni ngezwe ngeswephu sisho uthi asuphe emugwayi wena ngashawa baba hlahla leyo ungakwazi ukujoma ngewindi ngiphuma ngathoma ngewindi ngasaba ngisho ukulala ngalo suku ekhaya ebangincenga amasistere ngalendlini esistera ngiyasaba sengibanje uthi ngiphe emugwayi hayi siphuma grade 7 ke okay sekwazi ukuthi ngiyantshontsha ugwayi se high school high school ngifunda u6 kunomfese ethu uNjabulo kaMthabela uNjabulo kaMthabela usaqeda umatric wakha ophaqa imbadada wakha ophaqa imbadada nginokumlekelela mhlawumbe ukuthi ufuna ukugcotshisa iglue umgcobisa igluna yabo kamnandi mawuthi ufuna ukufakelwa inasoli imsesisi icathulo amnandi yabo lona kanti ngalosu kuzofika umfana wasemlazi 2 andile wakadlamini uma wakhe umuzi wakhe emsebenzini indle yakhe lexashe khona akuhlali umuntu usabela ukuthi kuzontshontsho yokusuke ngekho emsebenzini sithola nomfana wakhe 2 andile emlazi azohlala la endlini kanti lo mfana amlandayo ubhema ihunga ayina ngempela uandile afuna aziphela la indlu uNjabulo eqashile la ethungela khona icathulo vele hlala thina soba u2 amajita sisebenzela khona lesebenzela kuyona afuna uzohlala nathi akwazi ukuxoxa nathi phela hayi ahlale lo mfethu uandile abenza lezi zinto zakhe adonso powder avuze le madam nasiyazi phela lento thina hayi bhemele funa ahlangana lento simuthi into lento ebhemayo athi hayi lento ekuthiwa ihunga yini leyo nto asiyazi ngiyazi leyo nto hayi isikhile futhi indoda ngeke wawubhemile ngale nto oncoba uzohlala nathi yabo leyo nto hayi uNjabulo losuku senza abanye sasaka 100 pairs ngalolo suku uzoye ePortshepstone ayiswakho 100 pairs uphele nini uphele ngo10 ekseni siwakhe ngayizolo ebusekuseni wazwa phela ngakusasa ngo10 100 pairs wahamba uNjabulo ePortshepstone wabuya uandile ngihleli mina ngiluNjabulo phela ngifuna ukuhola mina ukuze ngihole mesebuya ePortshepstone ayi andile ayisettle into yakhe athi wena ufuna umntshontsho uzwe lento uthi mina lana nithu wonke yabo leyo nto hayi nangempela ngeke mina ngiyasaba lento ya powder lo kwamanje angikwazi mina mfethu ngizoyi permanent vele ngihlanyisa lento angeke ube nalutho yabo leyo nto ayi athi ngidonse thuphuli lento angizwa lutho lenxaha ngibuseleke naye mfethu angizwa mina lento yabo leyo nto hayi phinde ngishaya futhi lo thuphuli futhi hayi mina ngizwa lento yabo hayi asike siqede futhi idama yabo leyo nto hayi lento mina ngizwa lutho hambe ngiyolala ekhaya yabo wafika uNjabulo yakusentambama angineza imali yami wangineza ama 250 hambe ngekhaya ngiyolala ekseni ngivuka ngiphethwe yikhanda ikhanda liyasinda ngathi ikhanda libuhlungu ikhanda ngikhathela ngazi kwenzekeni ngibuyele khona lapha kalanga leqashe khona noma wakhe engibole kalanga kwenzekani mina kanje ngacubeka kanje kubuhlungu ikhanda futhi ngihlele eminyango lo Njabulo uyasebenza ngaphakathi noma ngaseminyango umile ekhanda afika kwandile wena ubona uqhubeka kanje wena ufune ukushaye la uzozoba right athi angena endlini yami wakho ngijojiswa ngena endlini yami wakhe wathi awuzwe la hayi bongaza ngiqaqeka futhi nami ngiba right yabo leyo hayi yini kani le yabo hayi ngashanga shaye hayi bongaqala ngezokubuzizizi ke manje uthi hayibona into engathi right ke lena kanti ngiyaqala ngene esilingweni sehunga ayibhema lento ngayibhema naye wabuyela ukushela lo mfana uzoyidayisa khona la endaweni lento uNjabulo waqala wasola ukuthi ngeke ngathi fake nomuze ungene umfana kulento umethu uNjabulo ubuya kubo uyangimemeza phela ukuthi ngiyayigcena ngekho umethu uyangqongozela kandile ayingeke uyezwe uyalazi izwi lami kungeka khona ula phakathi andile awuvule la umethu uyavula kugcwele intuthu nami ngila ngaphakathi ngiyabhema ekwathi akaquleke ngalolo suku
kwatela nje bajahana ngommesa njabulu andi usuphamise umuzi unga suphamise unga imuzi mfethu yabona ukuthi uyisigebe mfethu 26 yena yabo hayi baxabane ayigcine yabona angiyali nawo njabule sengibize icela ngiyali muzi ukufuna ukungena kule nto le uyayibona into sinjani iphetha kanjani uthi ungene ungena akayibhemi yena hayi nami umuntu engimlalela kwesikhashana phela hayi akusasa sambe sephantsana sodayisa ngijombe phansi ngimshiye endaweni yakhe lethe khona ngibuye namalini ngibuye no 250 ngibuyela kaNdile saphema noAndile one way angizange sabuyela ke indaba kanjabula ngisayingena indaba kanjabula sengihlezi ngisitike kulomfethu noma ubhuti wami kuthi umzo sashona umzona bevele ibhema lena kukonke mina bengingazi uyayibhema shuthi lo mfethu lo ahlangana nomzo endleleni sihamba naye siba u2 sihlangana nobhuti Mzo bhuti Mzo naye shuthi na uyinombolo lento eyinombolo yabo ubengela abantu bachashela bahlangana bachashela nje kamnandi yabo leyo hayi amtshela uAndile uthe ngizokuna ulayini nguphethe kanje yabo methi mbulani athi hayibo umziko umziko ngoba umziko nami ngiyawudala nje sinyuke endlini yami unomuzi bhuti Mzo sinyuke nisekhona yabo endlini yakhe mafika endlini yakhe dontshe iplate ithelo lento eplatini igiga eplatini phawuthi ugcwele iplate hana ngempela kubhenya akwaziwa ngecheck out ngibhengiswa ngisho ubhuti Mzo ngibhena nobhuti Mzo hayi bhenyo lento hey after that mangisuka la endlini lapho Mzo ngehla ngekhaya baxa ekhaya lento yayisidla kangaka lento manje kwenzekani komuzi manje kwenzekani komuzi nama homework asawenze kahle nezinto asenze kwenzekani komuzi kanti ngalosuku usiswami kade usebenze eCharles medlula ngasesikabhuti Mzo uyangifica sihlangana endlini ngiyangadluli phela endlini yabhuti wakhe nazo kubingelela uyafika ziyashuqa nami ngikhona la qala lapho inkinga esikoleni kwaku 2010 ngikhumbula kahle ubaba walontonjana ubaba wafika esikoleni wabeza esikoleni sibanje sibhema etoilet okay wachazela esikoleni kamnandi ngahangiswe ekhaya ngiyoluleka ekhaya ngayamthi ekhaya bangichazele ekhaya bangishaya baba ngishaya lo kuyalingana yabo leyo hayi shuthi ngakusasa kokuyi weekend kade kulihlanu kuyi weekend ubaba abizwe kamakhelwane yabo kunomuzi kuthiwe kacele lo muzi kuthiwe kacele kunjani kacele ubaba umuntu wesizulu yabo njengokuthi mhlambe emsamo into eningayazi khona ukuthi mhlambe makushisa impepho kwenziwa kanjani into kanje yabo leyo ayabizwa kanjalo ubaba ngihlele ekhaya ngalolu suku hlele mina uGati usisi wami lo ngimlamayo ayihlele egcekeni sihlalele nje naye kufika umuntu mfethu kuthi umkharo wakamakhelwane yabo ngalolu suku umgqibelo afuna ukudlwengula usisi wami cabanga hawu yes ngenkani ngikhona ngisayingane mina ngikona ngifunde high school ufuna ukudlwengula usisi wami ngibize ngigijime ngiyobiza ubaba la kunomcimbi khona kacela gijima baba ngicela uphuthume ekhaya nginento enze kanje nangu umkharo ufuna ukudlwengula usisi wami Gati yoba wadonsa imvubo yakhe aphuthuma ekhaya eshiye wanento enzeka lapha methe fika kothi umkharo uyabona eqhamuka endleleni uyambona ubabeza avela abaleka ungena kubo yabo baba jiki aye khona ngqo kubo ngalesikhathi ethi wathi ephuma umkharo phambi umnyango phethe ummesi ethi umshanga emvubo uma kalomfana lo aphusha ubaba ashibliki wathola ithuba lokuthi amgwazela enhlizweni yabo hayi hey ubaba asiphume nobaba ngithi baba right athi ubaba ngiright baba la kunjani athi into encane sehle naye sekhaya nobaba sehle naye yazi wathi one step two step around wakhe umphansi wathula umphansi wathula itime waqala lapho ke mfethi yabo nje into yami nje nami kwaqala lapho nomqondo wami ngabo sekho right ke kwawesi mona ke drugsini
ngashiya kwasikole kwasani shiya kwasikole kwasami sengibhema i-drugs ngisala uleki yabo shoni ngaba ngisala uleki sengibhema i-drugs angisala uleki sengiyajomba sengenzani until now kwagcina kwenzakalena lokho kwazi ubaba wakho lokwazi ubaba wagcina ebulawa iforum ngasekhaya ngaso leso sigameko same day futhi nomama wakhona badingiswe endaweni yes kwengenwe yini lo mfana angazi mfethu angazi ngoba nami ngathi ngiyazama ukufayitha naye efuna ukudlwengula usuku yabo ukuthi anginamandla umuntu omude ongangawo ngizomenze njani ingane mina sithanga ngiyobiza umuntu omdala phela ekhaya akho umuntu khona lengane yodwa wayibizwa ukufa vele wabaleka izichakho mawuphoyisa ufuna umphakathi kanti uzongena omunye umuzi kuthiwa ikagumede wamkhipha khona shuthi wathi ubamba isibhamu sephoyisa ngesandla kanti lizodubula ngalesikhathi edubuleka khona kodwa bambambeka bamdilikela washona hey cabanga umphefumulo cabanga ithama lalingakhulumi kodwa umuntu umuntu uyaphila yabo umlomo umuntu uyaphuma umoya yazi abosizo bafika nini ngo-10 ebusuku kwayima uphuma umphefumulo ethula inyama ubona lo muntu usethule ngempela-ke manje hayi kwanjalo kwathi kuphele kanjalo-ke kwaqala kwami nami sokugidisa kwami-ke professor mawucabanga bafu bakuthola early ekhaya kini ukuthi uyabhema bangithola early bakushaya yeah ucabanga kwakho njengamanje ngokwe-experience yakho ngoba useyidakamizweni yini okwakumele beyenze ukukunqanda ngoba kungaze kufike kulesigaba okusona njengamanje into abakufanele bazama ukuyenza ngoba ekhaya konke labantu bangokunana kakhulu yabona kwakufuna into abakufuna bayenze njengengane kwakufuna ngcono bangise kubantu abawusizo lwalento abazongiluleka ngengqondo bangisiza ukuthi bangiyalela ukuthi ngiyeke ukubhema noma ngisuswe ngisendaweni la ngizosizakala khona ukuthi ngiyeke ukubhema lento ezibhema idakamizwa sengidlayo lento bangayithatha le serious yabona bese sekonto encane kanti kuzoba worse after that la kufana nje into manje la yajimeli njengoba ngilimele nje yeah usiswamfikela belibezongilanda yeah uthi muze ngebuyele ekhaya yabo uzoshona mina kufanele ngabe ngidla amaphilisi yabo ngathola ingculaza mina professor ingculaza ngiyithola ngomjovo yabo lo ehunga yabo ekhaya bazi bengazi ngiyajova baze manje ukuthi ngijove ehunga yabo mina ingculaza ngiyithola ngomjovo yabo ngaye isibhedlela ngayisosisi wami sisiqo ukuthi ufuna ukuqala amaphilisi muzi yabo bangesibhedlela singene ngaphakathi bese kufuna ngibuyele ngakusasa ngibuyele ngiyayibalekela yabo kodwa ngiyabona ngiyakhawatheka kwayimina njengoba ngingaka mina ngiyabona ngiyakhawatheka kumanje yabo ayi afika usisi wami la uhamba nomusisi wami lohlala eflatini bese bazongilanda muzi sicela ukuthatha ngcono uye ngasekhaya uzobuya usu-right uqala amaphilisi akho uyabo so kusamela ungcono into yokubhema-ke yakho yazi unanjani wanginikeza ngamtshela ngabachazela isitori sami mamncane mina sengiyajova bachaza 1 no 2 manje ngikwazi kuya ngasekhaya ngoba kudayisa amakhepsuli yabo akujova ngizwa mama ngicine ngilingeka ngicine ngitshotshe ekhaya yabo leyo sengifuna ukubhema yabo athini ukati nawu-ke muzi 200 rand hamba uthenga into yakho yokubhema mase sithatha imoto siyehla siye ekhaya cela ukutshela angibuyanga emaskane ngahlala khona ngabhema yazi into eyenzeka kumina emaskane ebuhlungu kanjani idlozi futhi ngabona la ngishaya yabona into imanzi lento kusana itishi ayisekho manje itishi kwayizona lezi itishi iqaqwa yimina into wrong engayenza angaze ngidle ngisho iphilisi mina ngalento ayingami ngike maskane shuthi le mission yami engibhema kuyona yabo mangifike le mission yami engibhema kuyona shuthi ibone omunye nje uzoqhama umuntu oclean irazi yabo iyadlula ithe manje uthi mayifaka isandla laba bone i-plastic bank inemali abizwa omunye urazo omunye ikwerekwere lecela
shaye ngokhi balizame funa ngempela kube bhutu yayibona yona bagcina bewinela njalo kanti ngalesikhathi benza lento ngizophusheka ngiwe phansi axobeka kona lo mlenze kwayincimbi ngahayisa ngasizwa ngaze ngadonsa obani lapha kwawesimo until now lento ufuna bisipholi lehlamba yes qhuma kwayitishi kwavukala kanjani yes hey lo siswamazi ukuthi mina ngihamba ngiyabuya angisabuya akusahambe kuphela lapha unyathi asukuma ngisho la phansi ahayisa usuku lonke alisuka unyawo phansi nhlobo hey idakamizwa mfethu inamandla futhi ongafundi omumbi sathana omumbi yabo ungafundi idakamizweni bakwethu sukelo ngeke ngisho ngithi yabo umuntu ofisa osafisa ukungena idakamizweni ngiyafisa bakwethu angaza ngenze njani Nkosi yami anga abe isifunde sihle ungcono yabona izinto ekuthiwa umancika razo yami izona zimthelela yonke kodwa lento abezwa nje mabetshela uqala lapho uqala ubhema umancika ubhema umazeni uzongaweza omazeni kuyabe hamba ugcina ungenele ungeni iwunga i-wrong ikhipha isikole isikhipha nya isikole nenhlonipho yasikhipe iwunga uthe ubaba wakho umuntu obebhema noma ngayena umuntu obebhemela ukuthi iluzu iqeda ngosuku kodwa ke ukumbona ebhema ngabe akubanga yini nomthelela kuwena ukuthi uma ufica abantu abangani bebhema ufisa ukuyizwa lento umzali obhema phambi kwengane ungathini ngaye akunayo yini influence ukuthi mina njengobaba mangibhema phambi kwengane yami ithi mayisihlohlwa abangani kube lula ukuthi yenze lento ngoba uyayibona ekhaya yabona ukubhema komzali phambi kwengane kurongi kona phela yena akubona ukuthi kurong ngoba yena usuke ebhema yena yabo ngoba njoba esuke ebhema ugwayi nami ngizokhalela ngalo usuku ukuthi lento ehlezi baba eyishunqwe lokho eyithi nje hayi ngintshode ngizwe lento njenganami nje bangangitshotha ugwayi wakhe ngiwutest yabo kanti la uqaleni kwami ungena khona ukufakela intuthu esifubeni yabo even ngisho ubaba bengazi ukuthi uma uyabhema yabo bengazi uma ukuthi baba uyabhema waze washona yabo bengazi baba ukuthi uyabhema umama naye bebhema hey uma bebhema bephosa noba bebhema bephosa yabo futhi singasho ukuthi lento esiyibona njengamanje kwena iwumphumela wokuzalwa abazali ababhemayo futhi befihlelana iwona ke impela umphumela futhi nami nginaba ngibablame ba wrong nabo nabo bezele into yabo nabo kodwa ekufundeni kwami ugwayi ngufunde ekhaya kwenza kube lula ukuthi uma omunye umuntu esethi test ala vele lento uyayibona vele ngihlezi ngiyibona yenzeka ibhenge ekhaya ibhenge umuntu ongizalayo yini kumele yenziwe abazali nothisha ukuhlangabezana ukugcina umfundi ephephile ayikho enye indlela ukuthi basiza abazali nabafundi ukubaluleka kube khona nendlela yokubasiza abafundi ukuthi ongena edrugsini kobe ungena ethanda kunendlela embi kunendlela embi engafuneka uyithathe ungena edrugsini nayo indlela yokuphila nayo indlela engayona yokuphila uma ungena edrugsini ungena edrugsini ngenxa abangani zama ukugwema abangani abadla idrugs phila nabangani aba-right kodwa siyakuzwa ke lokho lento iyicycle lento le njengoba ade ngisho ukuthi ayiqali kubangani kodwa nasekhaya uthola ukuthi ukhona umalume obhemayo ukhona umama obhemayo ukhona usisi obhemayo othisha bengazama ukuvika ngendlela abakuvika ngayo ngabe ekhaya senza ngokwanele yini ukuvikela umntwana ukuthi engaboni into engagcina imholele idakamizweni ukuthi imiza ayifani kodwa into ebengifisa ukuthi ngathi ngenzeka uma ukuthi mhlambe njenge like arts and culture mhlambe kuyaxoxa nje ukuthi okay ekhaya ukhona umuntu obhema ekhaya khona umuntu ophuzayo yabo leyo nto nje ke jathi ke joke yabo leyo okay
asho mhlawumbe phakamise ingane kuthiwa hayi umama uyabhema ubaba uyaphuza yabo leyo okay all right mhlawumbe ambizele kube neclass le family yabo yale baba mawukuthi usisi siyacela njoba ingane yakho ingahangeni ezintweni kanje sicela nizame ukugwema ukuphuza mawukuthi khona uphuza ekhaya mawukuthi khona ubhemayo ukubhema ekhaya mawukuthi uyabhema bhema ngendlela ehlelekile ongcono ungabhemela ingaboni ingane yakho yabo leyo nto ngoba ekuhambeni kwesikhathi sowamitheleleka naye igcine ifuna ukujoyina lento oyenzayo kanti njoba ekujoyina lento oyenzayo ngeke igcine ngawukonda kuphela iqinisidlulela kokunye okwesi mase wena uyayishaya kube ngathi bivele ibhema mawu kanti iqale la ekhaya yabo so kubalekile ukuthi othisha nabo bazi ukuthi le ngane izalwa umzalo obhemayo abizwe kubalekile azonika umthetho kubalekile azi anika umthetho naye ayalelwe naye uthi uyayibona ngana ukuthi right kanjani njani kanje yabo zamani bakwethu ukugwema ukuthi ingaboni phela into eyirong ezenzeka la ekhaya unengozi yomhlaba lapha ekhanda ubhekile walinyazwa yini la yena lo sisi nje ayekubulala ngibulala lo sisi uyogwaza ikhanda yazi yangena lo khawashi owasha la emaster rank wangigcoba ikhanda njengoba amazinyo amaqheka wonke wangigcoba ikhanda etiyeleni akushe ngashona la ungathini kubafundi njengamanje ababukela lolu hlelo abasafuna ukuqala into ezibhedayo ngithi bakwethu mina kubafundi ababukela lolu hlelo nginesifiso bakwethu ukuthi landelana impilo enhle bakwethu niyeke indaba bakwethu yokwenza into errong bakwethu abonda bokubhema ogwayi iyona siqalo sempilo ebhedayo golozela othisha golozela othisha ezikoleni ufika lethe ezikoleni bakwethu ungamlalela umzali inhlonipho kuphela bakwethu kufanele niyenze bakwethu kwamanje mozolahlekelwa zonke lezi zinto bakwethu uzohamba khambe egcine usuhamba usujoyina ogwayi sobhema amahunga kanti isikole sewunga bakwethu asisihle sinemphumela emibi kumanje kufanele ngabe ngidrive imoto yami mina yabo ontanga yethu bamba ngophosha bamba ngani nani barathi bawudokotela bayini anginalutho kumnandi ukubona mina lempilo sephila ehlala emgaqweni kanje ulala ungambethe yabo mola lalela umzali wakho bakwethu ukuthi uphila impilo eright uyeke bakwethu ukwenza ukudla idakamizwa yabonke lezi zinto oncika lezi qala lapha isikole sokuthi ungene drugsini udla omazeni sohamba kama ungayizwa lento ufuna ukujoyina nithi ujoyine emawungeni sushiya wasikole ushiya yonke into yakho mina nisuhlala emgaqweni kanje badlula abantu babona vertical bot la emgaqweni yini umthelelo wena njalo ungezwe wemuzi yazi sidla amaningi esakeni ikhona into ongasibuyela nayo kusasiphathele yona ukusichazela nangalezi ingozi ezisekhanda yabo nje khona wayesikala ubhekisa ikhanda phansi la istory kakhulu ke lento okay futhi ubuye kusaxoxele for sidla ngasekhanda hayi usuphathwe kakhulu kodwa sengiphathiwe usunukiswe kakhulu hayi senginukiswe kakhulu hayibo senginuka ngikhumbuza lengozi hayibo senginukiswe kakhulu professor usuthintwe kakhulu yabona ukuthi iwunga inamanyala amabi uyikhonjiswa yini lento ukuthi kanje hayi ngiyayibona phela ukuthi insizwa kade wasasimnethe engaphethe samblela kuze makuthiwa uNkulunkulu umkhulu nedlozi elikhulu kodwa yazi into engicabanga ngomuzi ngicabanga ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu unibekela ukuthi nikwazi ukuthi nibe isifundo kwabanye abantu mina into engihlezi ngisho mina ngithi impilo yami ayiphelile impilo yami mina ayiphelile impilo yami ukhulu uNkulunkulu asangibekele kona mina yabo nje bangisaphila ngisurvive mina ngizophelela edrugsini mina ngizophelela edrugsini hayi nami ngiyakwathemba mina ngine confidence alo ngishoyo mina ngizophelela edrugsini mina ngisafisa uba nefamily yami ibe nengane zami ibe nonkosikazi wami hlala emzini wami kuzokwenzeka futhi kuzokwenzeka noma nami ngiyakufisa lokho ngijabulisa umndeni wami
No, kuzokwenzeka mfowethu. Nina bendlondle nophepha ekhanda mawusubuka wezafika la shuthi isidla amaningi esakeni ngakho ke siyacela ucindezele usubscribe button mawuqala ukuba ingxenye yethu ucindezele nebell ucindezele ibell kuzosibeka emathubeni amahle ukuthi makukhona esinye isiqephu esisiposayo izokeneza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi bese uzitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela ube join ne-membership ukuze sizokwazi ukuhamba nalezi insizwe njengomuzi ziyokhuluma nezingane zene ezikoleni ukuze bezokwazi ukuthi begweme idakamizwa. Ngiyafisa nami ukuba nezwi yazi nje ke ngibizwe abantu abaphethe education bekube athi emgodlagodleni wami kuningi engikuphethe mfowethu engingakwazi ukuthi ngibaqwashise ngakho just ukuthi kuvikeleke isizwe. Ngiyafisa nje uphethe uDepartment of Education bangibize kube nami kunezinto engiyibalulayo ngoba ngicabanga ukuthi since ngisebenza nabantu abaseyidakamizweni kuningi esengikuzwile kuningi esengigeinile engingakwazi ukuthi ngilekelele ngakho isizwe ukuthi sivikele izingane zethu. But ke siyathemba ukuthi ngelinye ilanga kuyogcina kwenzekile. Ngakho ke igama lami mina nguProfessor Mwamkhize ngidabuka le madoda kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Ngakho ke sengincenga